was found, oh baby. Wanami kalinjani Dani bafana kalinjani pozela Wanama ninjani Yizeni nkosi Sibonitali pozela Challenge ayama yetu nyano nyano Yeah, mama, yeah, tulata noni. Challenge ayama yetinyagilandelana. Ngibikelele nje bahlala emakhaya ukukhuluma usakhile sakhe well known as the Sounds of Soul. Abaningi ke bayangaza ngidinga intro kangaka. Ngibika lapha ku Voice of Pixley lebayaziwa nge-Focus Online Radio. Namhlanje ke sihlangene la sizama ukwenza something to restore okwakuyisiko lethu kudala la besihlangana khona singabantu abamnyama siphusha ama-culture. So into esizamile namhlanje ukuthi sikhandeke umjaho wamahashi la amahashi ke azobe encintisana khona ke umtelebhelo. Ake ngichazeke kakhulu bakhona abazoyichaza ukuthi uvuka ibambu yini uqale nini usebenza kanjani. So nje bekuyileyo nje intro namhlanje sizoshiyela ke nje abafuthu abazongena babe deep kuyo bayichaze siyabona. Ukhuluma noNkosini wakwaNkosi lana ngiyumhlalo wa live uzakhe la eMsholozi. Ngijabulile nje ukuthi ngizobuka amahasha race lana and lento eyenzeka la endaweni yethu it's new kithi, so besifisa ukuthi in going forward engathi ingaqhubeka so that kuzoba labantu aba-enjoy abathanda le sport esenzekalayo, kube nama-business opportunity because the more kunabantu bokufika abangaphandle kwamanye amadorobha the more thina esima-business amancane sikhona ukuqhubeka siphambili sithuthuke. I wish ukuthi lokhu kungaqali namhlanje igcine namhlanje. I thank you. Mina isibongo umlambo endaweni yaseVakastrom. Ngiqale uvuka ibambe ngo2019 mangibuya ePitori ngithanda mangifika ngathola ukuthi abantwana abancane abakhona ukudlala ngendlela eright ngase sengidayino ukuthi ngibakhiphe kuyidakamizwa ngase sengivula uvuka ibambe ukuthi ngikhona ukuthi ke sibambisane nabo baba abazali siqoqela abantwana. Uvuka ibambe nje beqale 2019 njengoba kuze kufika manje. Namhlanje sila indawo yaseFocus evuza KB sizovula ibhanga and kunamahashi futhi esiwavanikisayo kwavuka ibambe adlala aqede uclass 8 aya ka-class 7 manje ke sithi sizobambisana nabo baba ke si-enjoye umdlalo ube muhle. Nabavakashi-ke abafikile-ke bazobungaza nathi kune-MK etheni ukuthi-ke itubungaza nathi kunamatshitshi kuney'nsizwa zengoma nabalandeli-ke nje ngathi lokusho ixesha eliphumile ngobuningi balo lokho. Ngiyabonga-ke nje kunokuthi-ke abantu basivakashele nami kule nto bengiyenza ukuthi-ke angizange ukuthi ngizolusa abantu, ngizopha abantu into enhle emphakathini. Siyabonga. Yebo siyabingelela. Igama lami uZulungabonga Madi ongumnikazi waleli hashi leli uShampeni lawo. uShampeni lona isheli lena iyona engathi iyasiza kakhulu nomjaho lo, iyasimela thina bakwaMadi. Ngitshelwa inango uBonkosi lo wakaMadi omncane nje. Ngizocela nje akayisho nje kancane ithakazelo zayo singakaqhubeki. Yeah. Sho kakhulu ndo. Khulu. Kukhuluma uhlathi sola kanjani uskiphe umkethulo ndaba zosiza.
Yeah. Diskebe mdetulu ntaba zosizi la gcina ibhokwane sowela kanjani. Yeah. Boko samahlohlo kwelimnyama ehlathi. Yeah. Namhlanje mhlawumbe mamathi expecteni. Yabona. Yabuya yini champagne? Yabona umdlalo lo. Yeah. Iyabuya i-champagne. Eklasini ezobuya ikulo sinethemba elikhulu lokuthi izobuya nenombolo. Mhlawumbe laphana kwezama prize ngihlele kanjani? Nimise kanjani idlalelwa namhlanje? Sinomdlalo omkhulu kabi namhlanje. Umdlalo othiwa namhlanje kunenkomo nje phela eJimo. Naya lapha inkomo emhlophe ikhona lapha emotweni yakamati. Ihambisana nemvu futhi. Ngoba kuneqembu lezepolitiki uMK lasixhasa ngemvu nje mahhala. Nathi-ke saba nenkomo-ke sinezinye futhi iy'mali esiy'fakile thina njengokubayibambe ukuthi kukhona ukuthi kudlaleke-ke phambili. Siwubona lo mdlalo umdlalo omkhulu onesasasa elikhulu. Siyabona nabantu ngendlela ababaningi ngakhona uyakhombisa ukuthi hhayi ivuku zakhe novuka ayibambe kuyinto eyodwa ehlangene ezobambisana iqhubeke yaphambili. Lihle nebhande lethu siyalibona azogijima nje kamnandi amahashi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mfati. Ngiyabingelela ngilokho ngaphansi bami. Usandiwe Mabaseko nokonvena weSubregion Dr. Lapixi Sakasebe. Njengoba sidala namhlanje sinomkhonto wesizwe sizosupporta iprogram yabahashi and into esizimisele ngayo sizimisele ukuthi sisupporte wonke ama-entertainment akhona njengoba ama-entertainment angasasupportwa ngezinye inhlangano. Thina sinomkhonto wesizwe sifuna ukubuyisa isithunzi somuntu omnyama, sifuna ukubuyisa okuyisiko lomuntu omnyama. Konke lokhu kwenzeka namhlanje kwakwenziwa emandulo, kodwa-ke ukuthi ukushintsha kwezinto akusenzeki. Kodwa thina siwumkhonto wesizwe sifuna ukubuyisa konke lokho. Sithi amandla. Manje amalutho izokuphuphela manje. Abantu bathuthanda iboni asiyozala nkomoni ngoba ekhetha indoda engenamali, indoda engenalutho. Mali yonke ithotha
Mashemu ngoJust Fondini awasondela amahashi basondela abobaba basondela amaphoyisa ihashi unobusi akavela unobusi ngoba yima kahle ngendlela asemjahweni sikufuna straight la awenza amahashi siwabone phambi kwethu One, two, three. 1, 2, 3. Sonke ibhande silibonile qala lapha kithi bazolikhombisa bobaba nimakhipha ibhande. Ngiyacabanga ukuthi sesindleni. Ingadala ingoma DJ sisalindile basasuka. Awushayi ashimasuka usuka kahle ushaya ngophamba. Siyabonga amakoti bamathebuli. Sicela kube njalo. Ngiyabonga yonke.
lo number 1 ka14 uyamove uya ka13. Letter 3. Okay, abasondele namahashi for i-radio. Sabona ngesimo somoya la angikhona ukubona kahle. Sicela niwelele ngale mara bese niyahlehla nivula ispace nizokwazi ukuthi niflathele lo moya. Siyacela siyabona umoya yasilimaza la emehlweni. Siyacela mama nje niye ngale mara nivula ispace. Akukashintshi lutho ke akashintshi lutho iMK ama-member eMK sicela ukuthi nime ngaphambili nikwazi ukuthi nisivimbele abantu bangezi lapha emgaqweni la gijima khona amahashi akashintshi lutho. MK members sishintsha nje position bayomangale nina nima ngaphambili nivule nathi space ningalimazwa ngamahashi. Siyacela senzele intuli sicela ukuthi niye ngale. Sala ngapha sonke aseceleni ngale MK members cela ningisize coordinator cela ningisize lapho sonke aseceleni ngale kungasali umuntu ngapha kungasali umuntu kule side sonke secela ngale senzela umoya idust ukuthi ingalimaza amehlo sonke secela ngale kule side engale ya sonke ngaseceleni sonke ukuze kungezi ukuphazamiseka. Bakosi ukwanda babubheka uyakumela la yiba bazondirect ukuthi ngakuphi ungadazi inkani umuve uye la basho khona ukuthi shona ngakhona bafowethu yike sicelayo njengamanje amahashi kumele aqale u13 sime ngaloko ayike into esime ngayo njengamanje u13 ngabe songenile sesime ngaleto lesishoyo uvani bafowethu muvani ibuye leside la lanta abafowethu abagqoka ama-reflector yibo ama-security nowabagadile abasiqaphile la lalelani bona nizwe bona bathi muvani Singikumbuse nifaniva
Babugnene! Batiyane! Kaluzoza phambili washone emuva. Uma otapa kusondela nyanya. Wo. Yabi sokuzobala kabili. Ngamuthi 2 uyasuka. Hold me when it's cold outside, outside, outside. Hold me when it's cold outside, outside, outside. I wanna feel it, feel what you give and take on my feeling. Now you just feel like oh, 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 oh.
nawe nkumbulo sandwa sami noba kuthe usentshona noma usempuma dali kimi kuyafana ngizokulandela cela sakho umuzi sibe nekhaya sithola abantwana sibaba magama omunye nguthando omunye njabulo omunye ngusicelo okugcina impilo cela ungibambe kancane kancane thando lwethu luvusabalele ukhalo malume balandele nabo bacela ushwele uselala malunde isigubhu sivusa nokhathele bamila skayilo enthi isithathi thukuthele icela ungibambe kancane kancane thando lwethu luvusabalele ukhalo malume balandele nabo bacela ushwele uselala malunde isigubhu sivusa nokhathele bamila skayilo enthi isithathi thukuthele cela ungibambe kancane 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 cela ungibambe kancane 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 eh cela ungibambe kancane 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 bambe kancane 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 eh icela ungibambe kancane kancane thando lwethu luvusabalele ukhalo malume balandele nabo bacela ushwele uselala malunde isigubhu sivusa nokhathele bamila skayilo yenthi isithathi thukuthele sondela maida kunini bezama ukuhlukanisa manje jabulile bathula bathinya kodwa sacabana baphenduka basakazi qinisela maida thando lami nawe bayoze balwazi baye kukhuluma noma yini abangayazi bamukele isimo baye kukuthaka angithi salintombazana wena vele ubungazi chips wena ayisikele uzamanzi cela bakhelele tshela bangazi sesifikile angithi salintombazana wena vele ubungazi chips wena ayisikele uzamanzi cela bakhelele tshela bangazi sesifikile angithi salintombazana wena vele ubungazi chips wena ayisikele uzamanzi cela bakhelele tshela bangazi sesifikile angithi salintombazana wena vele ubungazi chips wena ayisikele uzamanzi cela bakhelele tshela bangazi sesifikile
1 uSiyanda Mbuli ushalazile ushalazile igama lehashi lelo uSiyanda Mbuli ufana umncane lenimbonayo lapha wakuthi la kamnyovu wakamnyovu ushalazile ihashi uSiyanda Mbuli igama number 1 nguye lothole imbuzi le nangu umnikazi wehashi lapho kwami kwethu njengoba usuthola imbuzi yonke nje nehashi ushalazile kwethu yinto ongayisho ubonge kwethu ngendlela osebenzisa ngakhona sanibonani mntakwenu imina-ke honor kashalazile ngoba ushalazile lona ngifuna ukuthi iphele lento yokushalazelana bafowethu sihlanganeni sigijimiseni amahashi sisapotaneni ngoba ngangithanda ushalazile ngifuna iphele indaba yokushalaza ngiyabonga yabo-ke bathi ayiphele indaba yokushalaza siyabonga shalazile fana kithi fana umncane wena ngiyayithanda lento eyenzakalayo abantu abancane ngiyabathanda babadala besport right unumber 2 umathebula Sifiso igama lehashu Ubhongi igama lehashu Ubhongi indawo engapheli waseCharlestown umathebula Sifiso igama lehashu Ubhongi waseCharlestown number 3 uSinenhlanhla umashobane lona ukhumalo igama lehashu uyamthanda Mahlalelo usiyamthanda uMahlalelo igama lehashu wakuthi ndawo waseTifontein number 3 uSinenhlanhla Khumalo thanda Mahlalelo sekunjalo-ke bafethu 1 2 no-3 laba banenile njengamanje right u-12 uye-ke njengamanje kulandela u-12 nangumsokazi before singena ku-12 ubaba nje kwelumlelo sithethele wona since kuyi-Women's Day nokuwashisa nje intsha liyo nje ithuba-ke angene asithi 1 2 1 2 Phakathi asefokrasi uqingelela kakhulu umphakathi lento eyenzekela namhlanje seyivumele siyibonga ukuthi isitribe sedandi is no more kuphela ukedandi eJuly no more sesine-focus July so ngizokhuluma nabaphathi bami la sihlele ukuthi idate yasedandi iJuly i-focus July izoba ngeyingakhi okunye okubalulekile kakhulu umphakathi intsha iseyidakamizweni siyaqala ukuthi iy'dakamizwa zehliswe kakhulu ukuthi ningi phela thuba i-platform ukuthi sizokhona ukuthi uqwashisa ngabantu bendawo so ngizo-emphasize and then kune-program ezolandela and then sithi ngika-Department of Health sokubayisa khona intsha ukuthi ingapheleli emadragsini so ngibonga kakhulu kubaphathi bohlelo ukuthi lento le yenzeke ibe right so ngalelanga namhlanje mphakathi and then phela ukubulalana kwabantu because abantu sikhiphe busy la idandi July is no more kune-focus July ngiyabonga uMichael Mashinini nesky thank you siyabonga yinto ezizama ukuyiceda lezo ukuthi abantwana noma intsha iphume edakamizweni kodwa ikwazi ukuthi yenze izinto ezinhle ezijabulisa abazali nokuthi umphakathi wethu ubuyile ngabe sokwalucela izwe lethu ngeke izwe lethu silithole ube ngabe sisagcine edakamizweni so ngecela siphume edakamizweni sikwazi ukuthola izwe lethu siyathembisa-ke thina njengomshonto sigwaza nje amapresident asazobakhona ubasakhona umkhokho iyuthi isazovimba wonke umuntu usazovimba amasakhona umkhokho right unumber 11 sawucela la angiyeni njengamanje number 11 simpela la number 11 simpela la It will take you way up high and then it goes down. This is your life. This is your life. It will take you way up high and then it goes down.
ngifuna lapho uthi uzithi kanyene nawe ngifuna lapho ngoba manje kuthiwa sekujima kulevele manje kuthiwa sekujima kulevele ufuna ibholela lapho nawe ufuna ukuthi unkanti nawe umuntu ngabheka ngemanje lelo yabona la masha la ukakhe ngidala uyize konke
Set your mind free. Set your mind free. Yeah. Live your dreams. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Yeah. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind free. Live your dreams and you will achieve. Set your mind
1 no-2 no-3 bese ezakulile nawo lawo magama amahashi lawa awinile 1 2 3 yiwo lakalapha mbuthi noma wena namhlanje siyabuka futhi next year izowina ngakhaya amantombazane emva kwale race leyo yiwangenayo amantombazane bawubonele noba kusekhulu kuyintombazane emva kwale race leyo yiwolandelayo umuntu wangaqali mhlawumbe akhuluphanga uyamakhulu etheza waqala ukhuluphanga Semikufana wena sinengasho yaseBahakali indimezulu khanda sathile ndazi yaseyikhaya abasha abathathu lawenile bafethu kuthumani jile lapha nibone bese ngabona kuthumani jile lapha nibone bese ngabona bafethu bese ngabona amantombazane yiwo landelayo amantombazane yiwo landelayo njengamanje amantombazane njengamanje yiwo landelayo njengamanje Ivakele indalo anayo ingangolwandle ingomsolethu liyathembisa kumele sikwazi ukubebezela amaphupha peseka kwavela kwalunga yonkinto ndancedwa inkoloni nsebenzo lokuqanga edolobhu bawo hayi entengawe yabona bayaphanda abalali nsebenzo ikhona nehlonipho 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 hayi entengawe iwelela ilizwe lenkuthazo ezizwayo ophethe imali ofuna ukubonga kwesesi ngokuthi namhlanje kuyi-Women's Month babe ingxenye yethu sikhululekile akasipha noma 100 rand 50 rand baze babe qeda dala kodadewethu bese siyabanikeza imali emsiphe yona namhlanje siphethe impuphu esiphiwe baba wethu ukabumbasha nowemoshani ukuthi abomama abafunde bakhule bazi ukuthi kuyaphekwa ngoba kuyinyanga abantu besifazane sibone kakhulu kubabudlozi nayo sitelelekile wathi ngama-medals uyacela ukuthi kuqobezele inditha abomama bese ukuthi iy'mpisi zingabese yidabula ngama-medals sisezwana abomama siyabathanda masibakhulisa manje sibakhulisa babe nemizi siyafisa ukuthi bekhona ofisa noma ofuna ukulekelela noma ofuna ukuba ne-present angavela phambili basanyosuka abomama siyafisa futhi ukuphinda sibone futhi abanye abantu besifazane balibandakanya nathi kulo mdlalo wethu wamahashi lokhu kuzosikhulisa kuzosifundisa futhi ukuthi lo muntu wesifazane uyakwazi ukugibela angisasho ukugibela lokhu kwenu ngithi top ngithile into enethe bomama kodwa sesisho ukugibela ukujoka siyazwana sibone kakhulu lapha sine-present eqhamuka kumlungu unonathi wase-Afrika uthe nayo uyasipha bomama i-present i-present uzothola wezophumelela ithina esaziyo ukuthi imfihlo ithini ngoba umuntu wezenze ngendlela esisho ngayo siyacelela bomama basuke othings of honorable sicela abanekipa
Siyabona kakhulu abathemba baphe kunyanga bomama. Yabonakala insizwa ke esingakhiphi lutho bomama. Ongogo bakuthi. Cause
Yeah.
1, 2, 3 bayinini zethu oqala bakagcina kunenkinasela but kuzihlole kuzoba khona sizodlala kuzihlole no awuwazi badlalile ukuze bayile sangekho uzothola ngale engadlalanga kumele sidlale ukuze izobafela kumele sidlale izimo soke DJ sokusondele lapha endaweni yakho DJ sondela lapha endaweni yakho sondela lapha mfowethu balungile la sizovala DJ sizovala DJ awuhambe ngakho nayo uyabaleka Hayi, FK. Kulekile, inonke nabo Jodi. Nangu mamuya manje. Babizi. Alright. Namuke sebafikile, ukhona ukhona besibrishi yemkela. Bathi uzowina impuphu. Njengamanje leyiphethe la. Bathi bazokuza kodwa emayelane enkethathu.
kodwa ingasabonakali kusondela sekudala ngizobisina manje mina umsakazi njengamanje ukuthi angine u-1 2 u-3 abadanabo indawo kanye nehashi sengingumsakazi-ke hawu baba zona ukuze simemezele navuyo namba 8 bafethu sesicela namba 8 ufuna wena manje namba 8 ufuna wena nami msakazi kuvele kwakho indaba le yazi dokotela wabemini wenzakani njengokuthi kufanele wasekufanele wasekufanele esibholo bathi ngoyindala ufokazi babuye noma bengeza bebaningi siloku sithule sibhekile angeke nowiki 7 days ngeviki sajikile ivili umthudu John Wick akuthama ngaviki angeke babuye noma bengeza bebaningi siloku sithule sibhekile angeke nowiki 7 days ngeviki sajikile ivili umthudu John Wick akuthama ngaviki kodwa ngeke ngibuye ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ithini ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ngeke ngibuye mina ngeke ngibuye mina ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ithini ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ngeke ngibuye mina ngeke ngibuye mina ushubele kubomvu for le ntwana encane ubani umalume manje khulumani ushubele kubomvu for le ntwana encane ubani umalume manje khulumani ushubele kubomvu for le ntwana encane ubani umalume manje khulumani ushubele kubomvu for le ntwana encane ubani umalume manje khulumani ngeke babuye noma bengeza bebaningi siloku sithule sibhekile angeke nowiki 7 days ngeviki sajikile ivili umthudu John Wick akuthama ngaviki ngeke babuye noma bengeza bebaningi siloku sithule sibhekile angeke nowiki 7 days ngeviki sajikile ivili umthudu John Wick akuthama ngaviki kodwa ngeke ngibuye ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ithini ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ngeke ngibuye mina ngeke ngibuye mina ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ithini ingaze ngibu kodwa ngeke ngibuye ngeke ngibuye mina ngeke ngibuye mina
filo. Hello, isho. Teteli igazi. Engithi teteli umzimba. Teteli igazi. Teteli umzimba. Teteli igazi. Engithi teteli umzimba. Teteli igazi. Teteli umzimba. Wayibamba uqala ka-grade 14 up to 8. Uma usufike ka-8 usudlulela kwelinye izinga elingaphezulu nakomunye association. La mahashi esiwabonayo la namhlanje aseqedile kwaVuwayibamba. uVuwayibamba-ke udecide ekutheni awabhalelise kahle awahende over to kulawo amanye ama-association. Ama-association esikhuluma ngawo imizamo yabagibeli eMpumalanga, kukhona neyaseNatal. Umzamo yabagibeli kukhona uBabushabalala uzophawula naye awamukele. iNatal imele uBaba uMati ozophawula naye awamukele. Then selukuya kweDlovu ukuthi bazi ukuthi bayibisela kangakanani. Bayazi-ke bona besihlangene nabo sikhuluma ezindlini ethile nabanikazi bamahashi hhayi uJogi kuphela. Ekutheni namhlanje bazobe bedlalela inkomo yokuvalelisa ngenhlanhla enkulu sibe nabalula isandla. Abanye baba abalule isandla inhlangano yomkhonto wesizwe basinikelele ngemvu. Siyacela nje namhlanje hhayi ukuthi ngoba siqhakambisa inhlangano ethile kodwa iwenze umsebenzi othile. Kwezinye iy'ndawo kuba ezinye iy'nhlangano. Therefore, abantu they mustn't feel ukuthi uma bebhilonga kwezinye inhlangano they-left-out. Mhlawumbe-ke lilanga ibona bazosithatha kwenye indawo. Kanjalo futhi MK noma usezokhuluma wakhona kube khona ne-certificate abasixhasa ngazo. Nangavula i-space line ayivule. Yega usimonyo tetela umzimba uteteluka sitetela igazi uteteluka sitetela umzimba uteteluka siyekele kustage siyega usimonyo tetela umzimba uteteluka sitetela igazi uteteluka sitetela umzimba uteteluka siyekele kustage siyega usimonyo tetela umzimba uteteluka sitetela igazi uteteluka sitetela umzimba uteteluka.
Nomshalo bafethu hayi awubuye kule ndawo. Ikomi yakhe ithatha baphi? Yebaba. Emashini ngene phamba amahashi. Da